Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video for turning. Thank you for love and support. I appreciate you. Utirelo novuyo. Yay, going ngani. Yi-drama yakuzingane zesithembu. Phela izingane zesithembu phela ngedrama. Namanje utirelo yena umpumelelo zonke lezi ndaba ezivelayo siyazi ukuthi akamphelezeli, akahambi naye. Usuke ngekho eceleni kodwa ngoba upartner kaMpumelelo owaziwayo ukuthi upartner kaMpumelelo nala igama lakhe lisondela nakhe gijinwe kuyojeka ukuthi hayibo useright utirelo nimnikile amanzi yabo ugamanxa kanjalo endaweni eyindabeni zikaMpumelelo eziyigaqa lezi ndaba lezi ezifika nani nokuthi nangu uMpumelelo eyi-red flag. Ngoba-ke manje uMpumelelo nasimazi-ke TV show. Nange kuvuyo uyafika uSibali Country. Fika uSibali Country sekunama-rumors asefike agamanxa ku-10 makubalwa izinto. Ngoba-ke uSibali Country upartner kaVuyo. Yilana-ke nakhona sekudonseka igama likaVuyo. Ngendlela efanayo kuMpumelelo Msele kudonseka igama likaTirelo. Yabo nje mawungathi ufuna fix usho your honest view, cha mina ngibona into efanayo. Yabo lento engayibona ku-episode 13 ababeyenza nale eyenzeka ku-social media njengamanje ukuthi sebedonseka kanjani kulezi ndawo abadonseka kubo amagama abo adonswa yilabo abathandana nabo. Manje uSibali Country kunabantu abalokhu bekhipha ama-files ngaye asibazi ukuthi bahlobene kanjani naye kodwa-ke baphika abasesayidini lakhe abamdifendayo hhayi yena isayidi lakhe. Angithi njengoba zikhona izitha bakhona abaziyiqiniso. Baphi laba abaziyiqiniso? uMpumelelo abazali bayambiza kuma-meetings kuthiwa uMpumelelo awukhulume ukusho ukuthi wenze njani athi hhayi sengi-ready. Ngempela ngi-ready manje ngithatha le jeni. Kuthi sisenjalo ku-social media nazi iy'ndaba zaMpumelelo ayipheli. Mase kuthi lena-ke indaba leyo number 2 guys inginikeza umuzwa waleya leader yase-KZN. Nikhumbula leya leader yase-KZN eyadlala ngathi hhayi uPaul umoya wenu ney'nhliziyo zenu umuzwa. Angisho futhi ukuthi ngaba yinto ephilayo noma ngaba yinto eyiqiniso. Kune-leader yase-KZN ngeke ngisho igama kodwa nizoyibamba indaba. Ngitshela ukuthi le leader kwaphuma i-KZN yonke mangathi i-KZN nje ngisibala i-KZN kuphela i-support owayinikwa abantu. Emva kwalokho kwavela iy'ndaba. Yabo lezi ndaba ngesikhathi ulaphaya kwi-support group yale leader sonke sasisho into efanayo ukuthi hawu cha baze bakhona badlala ngaye iy'ndaba ey'ngaka why kulobo kuputshuka lezi zinto. Yeyi wathula wasibheka nathi sidifenda into esingayazi wathula wasibheka. Into engayigodola ekugcineni sekuthiwa nangu wuye. Lapho wuye ngempela Nkosi yami kwaba iy'ndaba ezamlandela. Yabo kusula ngalelo langa ngasho ngathi into ehlangene naleya leader sengiyombona nje ngokuthi ethi shazi kwi-TV, shazi ey'ndabeni, shazi emcimbini ubekhona ukuthi ngilandele ngalola hlobo engangilandela ngayo iy'ndaba zakhe nami ngiyalandela kuthiwa kwenzeka ukuthi kodwa ibekhona into eyichashaza ukuthi hhayi akusekho noyedwa omaze eduze-ke nasekhaya ofika nje nokuthi nalo iqiniso esime kulo ngalezi ndaba. Ngikhuluma ey'ndabeni kuma-rumors, angikhulumi ngeposition yakhe guys kozoyibamba le ndaba. La ma-rumors ayevela ngaye akusekho noyedwa wawaqeda amandla indlela wayesupportwe ngayo nangendlela esasidifenda ngayo. Lapho sidifenda into esingayazi sidifenda isithunzi sakhe kanti ekugcineni kuzothi kuthiwe wuye wonke lo.
kwama-voice notes bekuyena. Ngize ngithi mina, hawu, baze bayimisela ngokuthanisha isithunzi sakhe kanti uye ngempela. Angazi why le inginike lowo muzwa, ngiyazi ukuthi umuzwa ongekho muhle kodwa nje hhayi. Uyabo into ethi nakhu. Hhayi bakhona bazomela iqiniso besho ukuthi mina ngubani, ngiyamazi and yonke lento le ayikho. Manje wuye ochazayo. And ukuchaza lokho imali yalida yase-KZN, hawu ngomholi, hawu ngomuntu omkhulu ney'ndaba zakhe. Ngaphuma lapha ey'ndabeni zakhe guys. Namanje ngisayihlonipha i-position yakhe, ngiyamhlonipha naye, kodwa nje into ehlangene ney'ndaba zakhe cho. Ekuqaleni phela nami ngangithi hawu cha siyafunda-ke, sisabekelwe ukuthi u-1 no-2 no-3. Hawu, sesiphakathi sifunda u-1, 2 no-3 nakuseqala kuphuma indaba kwathiwa hayi bo, wenze nje. Hayi bo, nangusisi. Kwase kwaba nendawo yobuxoki. Yabo le ndawo yobuxoki ivukaphi? Ivuka la sekuveliwe ukuthi uye ngempela. Ngesikhathi sekuveliwe ukuthi uye ngempela, bonke lapha esinabo ekusaphotheni umholi nalo esimaziyo ukuthi-ke sisupport isikhundla sakhe nesithunzi nakho konke akumele, bakhomba lo okade expose. Umenye ubani eduze kwakhe guys ezebe ne-access. Uyabo? Eze ekwazi ukuthi ngiyarekhoda engikurekhodayo, umenye ubani? I-leader yethu. Ubani othathe wayibuka i-position akuyo wathi ngikuyo le position kodwa ngingenza-ke noma yini lokhu mhlampe ngizokufihla, angamhlolisisi nomuntu ambeke eduze kwakhe, i-leader yethu. Ngicala le ndaba le niyeke inje ningayi-translate, ningayenzi lutho ngoba ngifuna ukuboshwa, kodwa ngifuna ukukuvezela ukuphoxeka ngaye. Yabo ukuthi uma kukhulunywa ngaye ekhaya ngiyithulele indlela esasi-obsessed ngayo, simsupportile. Ngikhumbula nje sekuyiwa kulolu suku olukhulu, iy'ntatheli ziveza ukuthi indlela obekuyisiphithiphithi ngayo, amakhamera bebengazi ukuthi bawa-place kanjani, bawabeka kuphi. Sibuka la ku-behind the scenes, iy'ntatheli zisikhombisa ukuthi thina siyazi into enjeyana, sishutha. Mina indlela eyavela ngayo indaba yakhe guys, ningizwe kahle, ngisayihlonipha i-position yakhe naye futhi ngisamhlonipha, kodwa ey'ndabeni zakhe ngathi ngeke ngiphinde ngidefende into engayazi, ngeke ngiphinde ngithi nje ngiyadefenda ngithi hawu ubezobe yokwenzani lapho kanti uyile ngempela. Uyabo? Kwathi sekuvela ngavele ngathi mina hawu, usibuke sonke sibaningi kanje simsupporta, wavele wathi akunandaba, kuzodlula. Kwadlula-ke guys, kwadlula ngoba kudlulile, kodwa nje ngabuka lokho. Ngase sengikhuluma nomunye umuntu omdala-ke sesicubungula le ndaba ukuthi hayibo yenzeka into eyisimanga kanje. Yabo into ephoxayo ugcina ungafuni ukuyixoxa. Ngezwe umuntu omdala ethi-ke into eba nekusasa elikhulu isuke inengozi. Hayi cha bakwethu ngiyahlehla and angifuni ukuba senkingeni nami ngey'ndaba engazazi. Bengizonicacisa nje ukuthi amagama abo angenaphi. Nangiya omunye udade laphaya ku-TikTok wayekhulumela yena, ukhuluma yena yedwa, kodwa ngenxa yokuthi inkulumo wayekhuluma yey'bhimba, abantu babuka i-ring ayifakile base bethi umnyeni wakho kazi uthini. Kungena kanjalo-ke. Uma usuwenza into engaqondakali ku-social media, abantu basuke behlale ku-partner wakho ukuthi yena waze wangamhlonipha, naye-ke isithunzi sakhe. Uyabo? Bangena lapho-ke odade laba abancane kule drama ekhona, ngoba cha Nkosi yami, abakusola ngapha ngosibali we-country naye uzothola ukuthi akakwazi, akazi noma kuyiqiniso noma akusilo iqiniso, kodwa ngenxa yokuthi upartner wakhe senamathiselwe igama lakhe. USibindi ngapha kuthiwa Adela usuke engekho utiritiri, kodwa ngoba simazi ukuthi yena uthi uSibindi yiphakade lakhe, ungena kanjalo.
Hawu, yeyi cha ngiyakusaba ukuphoxeka. Ukuphoxeka ngiyakusaba. Ngithule nje ukuthi ngizwa ngathi kuphoxeka mina uqobo. Ngathi yimi engiphoxekayo. Hawu, ukubone uyabona ile le yase-KZN? Sasithi nje kodwa ekugcineni iqiniso liyovela. Kanti iqiniso uye konke kade bekusho. Sasala nokuhlonipha isithunzi sakhe nephozishini akuyo nento ayimele. Lona-ke Nkosi yami, kungathi yena engavele ebe nomuzwa wokuthi ngijabhisa izitha. Ukuyibona leyo nto, uthi ngijabhisa izitha. Ukuthi wegazi le movie sike yadlala kaningi. Uyabo wena u-social media, ungasho ukuthi u-social media womakhelwane. Labo makhelwane laba bamagawuni aphinki. Ngoba into bona bayibuka bethi bavele beyisho yona. Ngikutshele. Yazi ngikhumbulani? Ngikhumbula naye indaba yaQueen. uQueen lo owakwi-Generations le ndala. Yayingeyinhle lento ayishiwo omakhelwane baku-social media. Kodwa kwavela ukuthi babeqinisile. Yayingeyinhle. Awuyazi indaba yaQueen? Sengimfaka ekuhlebeni-ke. uQueen siyahleba nje. Ungayithathi kabi, ungazweli. Ngikutshela ukuthi u-social media kunabantu abanesiphiwo esi-wrong. Angazi noma yibo yini abatshala lezi zinto noma vele baphiwe. uQueen kukhona wamlandela, angibizi igama lakhe ngithi uQueen lo Generations. Wamlandela. Bathi omakhelwane baku-social media, hayi lo baba lo, hayi. Ushaya imaths manje. Le maths uyayishaya. Ngathi mina yazi yayimbi into ekhulunywa social media. Futhi kungcono ngoba ngiyenzanga ividiyo leya. Ngoba phela kube ngayenza ividiyo ngalesa sikhathi ngicorrecta lawo ama-comments. Kwakusekuyomele ngibuye futhi uQueen esekhuluma yena ethi kunje bengihleli kanje. Sengithi hawu. Bayishaya-ke imaths omakhelwane la social media bayishaya. Kwahamba isikhathi sabona nange uQueen useyakhuluma uthi hey ushiye phansi indaba yalo yamuntu kunjani. Hey, ngaba nalowo muzwa othi heqe kanti abantu into bayayibona ngisho iku-social media. Yabo uSimindi simmemeza ngoba yena uvele kwi-TV show. Kodwa ama-rumors mayesefika aze eqe ku-10. Akusekho ngisho nowasesontweni oyedwa omaye sibe naye-ke ithemba sithi nangowasesontweni at least umzalwane sithemba yena-ke. Hey ngeke guys. Hayi lama-rumors ngeke. Yo. Engathi engaba nomuzwa wokujabhisa izitha. Ebe nomuzwa ukuthi izitha ngizozijabhisa. Noma ngabe kuthiwa indlela zakhe ayiqondile. Kodwa nje vele ethi ngizojabhisa izitha. Angazi wanginika umuzwa walapha ya. E-KZN. Niyayazi indaba lese-KZN. Basala-ke cha e-KZN nginitshele-ke bayamaxoki-ke ngakhona kusekhaya bayamaxoki. Kwasala nje ukuthi lo sisi lo unje le ntombazane le inje. Imenyo ubani intombazane eduzane? Umenyo ubani usisi azakwazi ukukhipha ifoni ashoot? Umenyo ubani? Abayifuni-ke leyo. Okungcono senze njani asivele sithuleni ngoba indaba zabantu abadala sathula-ke. Sathula. Ngoba nami ngathi hawu. Cha. Ngeke uze uthi uyazi into ongayazi ngempela ngeke uze uthi uyazi futhi into engisengeke ngayinothisa kwaba u10 la ku-social media. Abanenamba ephezulu noma okuvele kwavuka indaba yabo ba-defend ekugcineni ave bezothi angimcelanga ukuthi ningidefend. Avele into ivele umuntu ungasazi ukuthi ubuthuleleni ungasho sisha kanje ubuthuleleni ungasho. Ongcono simane sifuna isolution khona manje sifuna isolution ukuthi ke kwenziwa kanjani wasibuka wabukisa ngathi emphakathini.
ile yami umuzwa wale leader yethu yase-KZN we guys. Kwafanele ukuthi ngize ngidelete ama-post engangiwabhalile ngisaphotha ngithi hey kwaze kwakuhle nathi-ke saqala ukubona-ke kwenzeka phambi kwethu heheni sizocoswa phansi indaba angideleli okuphathelene nomlando. Angideleli okuphathelene nomlando. Ngangingayikholwa yonke lento le ebase beyinamathisele eceleni kwakhe, kanti ngempela ubuya khona lapho. Hawu, kwaba khona futhi yabo sebeqala beveza ukuthi huyi kwaze kwaba khona nalo oveza ividiyo yongena emotweni wathi bukani ukuthi uhamba kanjani, ngathi hayibo senze njani makunje. Kodwa-ke niyithule guys, niyithule anginazo iy'nkomo ekhaya, azikho iy'nkomo zokuyokhokha la. Hayibo hhayi wabukisa ngathi shame, wabukisa. Kodwa-ke still ngisamhlonipha neposition yakhe ngiyihlonipha, kodwa leziya y'ndaba angizange ngilindele ukuthi zizovela eceleni kwakhe lezi. Bye, ividiyo yami ende.